Icandelo leeHawks kwiphondo laKwaZulu Natal liphanda isiganeko sokubulawa kwamapolisa omaspala waseThekwini ngentsasa yanamhlanje. Lamapolisa ahlaselwe abulawa emva kokudutyulwa izihlandlo eziliqela abhubha ngoko nangoko. Izakhamuzi zakuleli lokishi eMpumalanga eThekwini zivusiwe ukuqhuma kwesibhamu. Zathola ukuthi sekunemoto esimbobo ezinhlamvu ngaphakathi kwayo le moto bese kulele amaphoyisa amabili umkhandlu wethiku kanti kholakala ukuthi lamaphoyisa enziwe isilo sengubo ngabantu abangaziwa. Elinye lalamaphoyisa beliqeda kulanda uzakwabo uLindokuhle Madonsela ngenkathi behlangana nalenkanankana. Lesigameko senzeka endaweni eyibanga lingamamitha nje uma usuka emzini kaMadonsela. Umndeni kaMadonsela obukhona endaweni isigameko ubushaqekile ungakwazi ngisho ukukhuluma. They identified the Metro Police members as the members that are working for in the Durban beachfront area, and it is established that they were on the way to work when this incident happened. They were in their private vehicle. Izimbangele lokhu kubulawa kwalaba babili ngakaziwa. uMadonsela wakwaba umholi wophiko lwentsha ye-ANC kule ndawo. uMadonsela ubulawa nje bengapholi maseko kwadutyulwa kwabulawa umngani wakhe uThamsanqa Cabashe. Naye uCabashe wabulawa endaweni engaqhelile kangako emzini kaMadonsela. Iqembu libusayo lithi lisakhungathekile ngalomshophi. Siyazi ukuthi bekune task team eyayifonyiwe ungqongqoshe wezamaphoyisa esasinethemba siwumbutho kwaZulu Natal ukuthi izosebenza isiqinisekisa ukuthi kudilwa nokubulawa kwabantu ikakhulukazi abantu abakuyipolitiki. Kodwa siyabona ukuthi njengamanje kunokwehla kwezinga lokusebenza kokulwa nobugebengu obufana nalobo bokubulawa kwabantu. Imeya yomkhandlu dolobha ithe kumxolisi Khawonda uthi lesenzo sifana nokuthi kugadlwe ngqo kuona umbuso kanti usenxusa umphakathi ukuthi usebenzisana nabakazidlodlo ekutheni uxazululwe lenkinga. Ezindabeni zeSABC Iindaba eMpumalanga.